Before singene game input wami ngicela ngiqale nibonge nina PSL Pass muhle umsebenzi niuphushe bafethu nibambe kanjalo aniphushe kanjalo nibambe kanjalo bafethu. Okay, ithi vele siyishubise ngoba vele sekushubile. Hayi Pirates yayishubisa fethu. Kukhona abangakakholwa mara abasezokholwa. Le league ye Pirates. Abanye bethi sibambe umbrella kuthwabo lamthuthu izolo. Ngibezwile ngathi ababala ama hours ukuthi iSundowns izohlala ama hour mangaphi number 1. Manje ubani number 1? Bhakaniya. Ubani bebambe umbrella? iSundowns. Yebo. So abantu kumele baqale bayazi ukuthi this season iBhakaniya liyayithatha le league. Na kanjani? Kumnyama kubovu le ileague yeBhakaniya. So majija PSL Pulse phinde ngibonge futhi umsebenzi enwenzayo muhle bafethu masibonge kakhulu nibambe kanjalo masibambe. Before ngikuvala mfethu ngicela unginike man of the match yakho ya today. Ayi police Washwini. Ayi awusithwele awudlalela kamnandi kakhulu ungidlalela kamnandi and nama fans weBhakaniya nawo ke aba man of the match more especially center line ke lapho sitholakala khona majija masibambeni kanjalo na Saturday futhi sibe la sicollect new 3 point sihambe siye phambili makufika iletuka ngale last game yethu Orbit College sinikwe into yethu asibonke. Salute bafethu, please subscribe bafethu, siyabonga.